Buzz SA to all social media platforms. Bambo lwami, ngabe ukhamisephi la ukhamise khona? Isikhathi sihambile, ilanga lishonile. Sengikhathele mina ukuthi ngihambe imishado yabantu. Njalo nje ngiloku nginqaka imbali yomakoti, kodwa lutho wena uqhamuka. Bambo lwami sekuvuke la ukhona ngikulindele. Angisafuni kokuningi from wena. Angisafuni i-fairy tale lempilo le esiyibona ku-TV esidayiselwa yona ngoba i-fairy tale ifana njengephupho ekuseni uyaphaphama iphupho lisuke seliphelile. Mina ngifuni lutho kuwena, ngifuna umuntu ekuzoba umnganami. Umuntu engizojabula naye kusukela enhliziyweni yami, umuntu engizothandana naye, umuntu ozonginikeza uthando. Mina ngifuna umngani wami, umuntu ozothi kade sibududula izolo ekuseni, sivuke ibhiya yethu yokuqala yokuxosha ibhabhalazi siyishaye ndawonye. Mina ngifuna oluningi kuwena, ngifuna umuntu ozongithanda, umuntu ozoba iyona yonke into engiyifunayo. Angisafuni impilo yobukhazikhazi, ngifuna ukuthi mina nawe whatever lesiyenzayo siyenze ndawonye. Mangabe sipheka, sipheka ndawonye. Mamela lana-ke dali, konke okufunayo kukhona la phakathi kumina. Ngifuna ukuthi uthando lethu silakhe, silisebenze. Angisafuni into e-complicated ukuthi hlampe ngilokhu ngizama ngizenza ngcono ngizama uku-impressa wena. Ngifuna ukuthi ungamukele njengoba nginje because le ngaphandle baby kuyafiwa, le ngaphandle uzowathola amahansi ekulindele akuqhuthe. Sithandwa sami mina ngifuna indoda ezobheka mina kuphela. Ngifuna indoda ezokwaneliswa ngalokhu enaye enako because inhliziyo elangazelelayo, inhliziyo engagcwali, inhliziyo enomhobholo, sithandwa sami lolo thando lolo liyofana nothando olungasekho. Dali wami la ohleli khona azi ukuthi iphakade lakho likhona la lilindile, lilindele indoda efana nawe, indoda mina ezongi-challenge mentally. Sithandwa sami ngiyazi ukuthi mina ngumfazi ohlakaniphe kakhulu, mhlampe nje awungifici ngokuhlakanipha la ukhona, kodwa mina ngifuna indoda ezongi-challenge, indoda esisobambisana nayo, indoda esisobonisana nayo, indoda enezwi, indoda enovu, indoda ekwaziyo ukuthi ibambe i-conversation ixabane nami. Angifuni mina into equdula umlomo, into engakwazi ukuxoxisana, into ekwazi ukuphuza ubhiya kuphela, into eyazi ukuthi injabulo ukuba le ey'tradweni ujayiva, injabulo ukuba sembhedeni nomuntu wesifazane uphuma ungena ebantwini besifazane. Cha sithandwa sami, kuningi injabulo esasiphathele kona, kuningi. Wena kumele usondele uze la empilweni yami. Mina ngifuna ukuhamba ama-vacation, ngifuna ukuhamba nawe mntwami. Sengikhathele ukuhamba nabangani, sengikhathele ukuhamba noquqaba labangani. Kunalesikhala lesi phakathi esidinga wena ukuthi uzosigcwalisa. Sithandwa sami, la kule yinkalo lezi okuzona udukile dali, awukho la kumele ngabe ukhona, kushoda mina empilweni yakho. Dali, uyabona njengoba wena beke libeke weekend to weekend usematshwaleni, uphuzile, udakiwe, ubamba isitoko ngapha nangapha. Awumazi omunye, umbuza igama ekuseni usuvuka naye embhedeni uthi baby what's your name? Ayikho mnandi sithandwa sami leyo mpilo. Ngisho noma kuthiwa uyacabanga ukuthi wena ucabanga ukuthi imnandi, cha, amanga lawo baby. It's because kunale void le edinga ukuvalwa yimina enhliziyweni yakho. Ngithi buya baby, ize ekhaya ngikulindele. Umina owakho, umina ubambo lakho. So sithandwa sami, ngicela ukukutshela ukuthi there is more othandweni. Uthando lumnandi. Uthando lumnandi ukuthi uyikhethele into yakho, uhlale nayo, uyifunde, uyiqonde, uyazi. Uyifundise ukuthi mina baby ngifuna ukuthanda kanje. Ngifuna sithandane kanje. Ake sikhohlwe ilento esiyibona ku-TV, lezinto esiyibona ngaphandle, uthando lama-fake, uthando lokugijimela, lokugijimela ey'ntweni, uthando lezinto. Mina ngifuna sithandane, sibhekane ngqo emehlweni, sakhe ikusasa, senze umndeni, senze umndeni ofudumele, umndeni othandekile, umndeni onentokomalo. Because sithandwa sami, uyabona le mpilo lo okuyona, angeke bakutshele abangani bakho kodwa ayikho impilo ayiwukho umndeni ongawakha beke libeke usematshwaleni azi sithandwa sami ukuthi uyoguga wena ungenamuntu uyoguga uguge wedwa uguge namantombazane akuqhuthayo Sithandwa sami angaka-give up kuwena. Ngiyazi ukuthi uyaphila. Ngiyazi ukuthi la ukhona uyawuthola lo mlayezo. Le message le engikuthumelela yona izofika la ukhona. Ngithi qoqeka, qoqeka ndoda. Thola lo muntu oyi-one ospecial. Wakhe ikusasa naye. Ngoba entazeni la ngaphandle kuma slay queen cha angisho kambi hayi kabi ma slay queen la okhona baby alikho ikusasa ikusasa lila ikusasa likumina ngithi sithandwa sami sengiyithumelile kumilayezo ngizocela ukuthi ungifune ungithole ngoba mina sengikhathele ukukhisa amaxoxo amaningi ngoba kuthiwa uqabuzana namaxoxo amaningi ukuze uthole i-prince yakho sengifana nenkampani yamandiya ngiyaqasha ngiyadiliza sithandwa sami ngithumela lo mlayezo la ukhona ngithi umina owakho ngifuna uzungithole oyithobayo-ke uphumzile mngoma Buzz SA to all social media platforms iyolala iboneneke ey'torini ey'landelayo ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi uhambe uye on our YouTube channel usubscribe it's free of charge isiyolala ibonene siyanithanda kakhulu.